Anibona bafethu. Afuna ukuzofonela laba abemali esheshayo. Laba abaskema abantu. Ngizweke lo ukuthi ubani. Umkhulu mubu. Umkhulu. Abanga ukuthi yaringa. Hello. Yebo umkhulu kunjani? Ngikhona unjani? Ngiyaphela. Ngisazobuyela kuwena ngisabhize kancane kwimanje. Angezwa? Ngicela ukubuya kuwena ngisabhize kancane kwimanje. Okay. Ngiyabonga. Eish uyangisolisa ke lo manje uzobuyela kumina. Labantu ngathi bayatshelana laba. Ayodwa hayi. Awuthi ngimlinde ngibona ukuthi uzobuyela ngimi. Ngizobamba ividiyo nje ubuye siqhubeze. Okay ke bafethu kade sengifonela lo mkhulu bethe uzobuyela kumina. Awuthi ke ngimfonele nawe. Okay, lapho. Ngiyaringa. Hello. Yebo mkhulu. Yebo molweni baba. Siyaphila njani? Ngiyaphila baba. Ngiyabona lapho ukuthi uke wangifonela. Yebo Donald. Ungakwazi ukungifonela back nje manje? Okay, hayi baba kunankinga. Okay. Amen baba. Fune ngifonele yena. Mahleke wena Thuli. Akafone phela na. Ngifonele yena. Mkhulu akasafoni ngani ngathi manje? Ngifonele mina ke manje. Mkhulu angivele ngihlala odabeni. Okay baba ngizokufuna nje manje. Ngivalo uzongifonela? Yebo. Ngifonela. This has got to be the set. Hello. Mkhulu. Yebo baba. Kehlala kunjani? Ngiyabona baba. Ngikhona ngikakubona lapha enkundleni zokuxhumana. Engathi uyabasiza abantu. Yebo. Imali udinga tona lapho udinga tona. Imali mkhulu, Udinga imali? Yebo kehlala. Udinga malini baba? Angazi phela ukuthi kukhanyiso kanjani. Baba, ngithi udinga malini empilweni yakho wena udinga malini? Noma u3 million mkhulu. Okay, kulungile ngiyakuzwa. Manje udinga imali engaka unaminyaka omingaki? Ngina 37. Okay, kulungile baba, kulungile ngiyakuzwa. Manje le imali udinga ngayo upheza ngene kuphi le imali? Ngifuna ingene ebank mkhulu. Okay, baba, kulungile baba ngiyakuzwa. Baba lapho kulungile mamele kakuhle lapho uyangizwa. Angezwa? Ngithi ngicela ungimamele kakuhle lapho, ngicela ungimamele. Okay, ngikulalela kehlala. Ya baba lapho wena uzongibhalela isibongo sakho, uzongibhalela into osala ngayo namagama amabili abantu bangaseke ifamily yakho abantu bathini uyangizwa? Ngiyakuzwa mkhulu.
uzongidumela account number yakho uzongidumela account number yakho uzongidumela account number yakho inamba register ngayo uyangizwa ngiyakuzwa khehla lami ya imali baba imali mase ingenile mina uzongibhatala khona 20% kwale mali udinga ngayo uyangizwa ngiyakuzwa mkhulu ya futhi baba imali mase ingenile wena ungabaleke ubuloko wena futhi ngokuhlesha umthele baba imali ingenile uyangizwa hayi ngikuzwa kahle mkhulu ya baba lapho wena izodingeka futhi 850 rand le 850 rand kwale imali yokuqalisa kubantu badala bakho ukuthi imali maso engenile le imali ingabe ingozi phakathi le imali uyangizwa hayi ngikuzwa kahle khehla lami ya le imali baba ungagona kuyithumela kwaPep ungagona kuyithumela kwaSpa noma mina ngizokwazi ukuthumela account number yami uzokwazi ukudasiphe kona le imali kodwa imali maso engenile wena ungabaleke ubule kumina ngokuhlehla hayi ngikulungile khehla lami kulungile manje kuyekhanyiswa ngento uthe u850 angithi manje ngithi lapho izodingeka 850 rand le imali baba ungagona ukuthumela kwaSpa ungagona ukuthumela kwaPep noma mina ngizokwazi ukuthumela account number yami uzokwazi ukudasiphe khona kodwa imali maso engenile mina uzongiphatha 20% kwale mali udinga ngayo ungabaleke futhi mkhulu ngiyakuzwa khehla lami baba kunjalo okay shuthi ke kofanele ngayi ngizokufakela enakuzaneni kwa Shoprite okay kungakinga ngizoyifaka kwa Shoprite khehla lami nineyo ngizokufakela kusasa okay baba hayi kulungile ke khehla lami ke uthe manje ke lo 850 lona mina ngizothola malini amamiliyoni amangaki baba ngithi lapho wena ngidinga 3 million angithi baba wena lapho udinga 3 million le imali yakho masoyingenile mina uzongibhatala 20% kwale mali udinga ngayo kodwa ungabaleki baba ungabaleki angeke ngibaleke ayikho mhlawumbe engaphezulu kwayo mhlawumbe engaphezulu kwa 3 million ikona baba nginodinga 3 million baba ngithi kunjalo hayi kulungile ke soqala ngawo 3 million emkhulu ungabaleke please imali maso ingenile ungabaleke ngiyakuzwa khehla lami shuthi wena uzongidayisela u3 million ngo850 angithi mkhulu yebo baba kunjalo bona kinga ukubale khona lapho njengamanje ukubale khona njengobale isungu sakho ugumede lo hayi ngizokubhalela kuWhatsApp baba ngithi ngicela ungibhalele khona ku-message njengamanje ungibhalele khona ku-message okay mkhulu baba ngicela ungibhalele njengamanje lapho angesi ngicela ungibhalele isibongo sakho into wasala ngayo namagama ababili abantu bangaseke ifamily yakho abantu badabakini uyangizwa ngithi hayi ngiyakuzwa mkhulu ngikuzwa kahle khehla lami baba ngicela ungibhalele njengamanje lapho ngicela ungibhalele khona ku-message okay ngizokubhalela mkhulu ngicela ungibhalele njengamanje alright sure afethu yabona-ke manje into engizoyenza niyazi-ke wenza njengenjwayelo ngimsendela iy'namba zase-Shoprite eyi-wrong ngizomsendela eziwu-2 ngizomsendela ezase-Shoprite eyi-wrong bese ngimsendela nezase-Spa noma Capitec wena share ividiyo ungifollowe ngiyeza no part 2 danko vala lapho wena